izimo eyithize manje ngithi beke nengcokolelo kodwa manje nawo nje awumajini ukuthi ingoma engasala nje iyodwa kanjani engaculiwe zonke ezinye iculiwe kodwa kasingangeni details lapha kodwa nje ngifuna ukukhanyisela ukuthi ngase ngwema ngase ukukhuluma ngoba ngase ukuthi abanye bavuka ngolaka kanti abanalwazi ukuthi futhi ekuqabana abantu kanti lo siyamenge kulapha kodwa nje umuntu ohlale eseqinisweni ayiqedelanga sethi asibe ngitshe lapha kodwa nje ubuze wona ukuthi enjani ukube ngifile manje ukube ngifile CD ise-studio bese ukuthi ingoma nje yodwa noma sithi inkano bese kuthiwa iqedelwe nango umfowethu uMatokoza leyo ngoma leyo sibuza ukuthi lezi ezinye iyonisele kanjani lezi ezinye zivele ziyi-target ukuthi ziwu-12 yabo ngicathi ngoseka uyayibona ngicacile adla abantu futhi so asawubona futhi emugcokela sajabula sijajabula insizwa sayibamba yabo kwenzakala kwasuka nje umona kwasuka umona lo ovele bewenza kulibhovu manje nakhona lezi life nje vele isandla sabathize besibongo sasekhaya mama wakhe kuze kufike lapho babemonazela vele yabona kwasuka lokho ukuthi hayi ngoba naye babemyekisa amaqembu amahawela sekufuna ukuthi kuye ngezindlu ukuthi uzalo bani bana kuthule lo muntu osondele kulindlu lento abayenza kumina yabona abenzanga into entsha engangiqala neyinthusa ngoba vele into ababevele beyenza kuye lo uhlobeni nabo ngasho ukuthi into eyilindele into vele angilindele engangazi vele ukuthi izoba ngale ndlela ngoba vele nje abantu vele abanomona nje nesifihle lo manje Tuesday kuyekhaya bathi izinto afuna zibuye ekhaya zosetshenziswa ekhaya manje wena uthi uzogida noma kuthiwa nje phuma nami ngiqala ubami ukwakithi ngoluthando kwakho seniba awucabange noma bakala nami ngesigaba ngabo ukuthi angikhona kodwa nawe uDSD wayefungela amakhosikazi ebhofu ngibe ngiwokomunye umosi ngami ngokwenza kanjani lo kwangenzeka kanjani ngoba ngishaya kithi amakhosikazi amangeni ngoba uma seyabantu siphile Ashimali Bukele Perfect TV lapha emakhaya ngibukela ngibingelele igama ngoShepard wamanxele konakeleke namhlanje cathi niyabona ukuthi ngeke ngikwazi ukubuza nilibuza kanjani luphi analo baba DSD asekubukela ukuthi amanxele sibonga sami ukuthi ekugcineni size sihlangane yebo saselezo lezi insuku esihlangana kamnandi umsebenzi ushisa ikhotha ngapha uqola trenda hayi muhle umsebenzi nabo mfowethu ngomuhle kwabantu ba-TV futhi yonke ihambe kahle ekade bekucela abantu lapha ebadinga bandi selikhona-ke namhlanje ngeke ngibabelele nje ngokukhethekile salibonani molweni loshanga busheni uDSD lo isilo somaskandi uqoko usho ukuthandayo no to hamba hayi awasikhona kodwa long service kodwa eshade zihlobo zakho hayi basikhuluma inkonzo emdayethu sikhuluma umuntu nje khuluma ngento leyi nayi inkonzo emdayethu nayi inkonzo emdayethu sengilaminyaka yokuzalwa la emculweni awubala nje kusuka nje ku-2001 ngiyidensa noma ngiyigida ngomholo efika amaskandi uzofika manje awubala nje lo mnyaka ngikhuphuke nama-2K nje zabo ngihamba nama-2K ukuthi nje waba-2K ngikhuphuke nawo nje zabo ngothenze kuma-2K ngabe ngiyibambelela ukukhala udabuluzwane ngiyazi noma ngingasayithatha step by step ngesikhathi uma singakhuluma ngomlando woqobo ngingashona ilanga kuzobe kusasa kuzobe kusasa futhi nakhona kusasa sizoyithatha ngesithi halamuzi ungena wakhe emculweni 2001 uhlangana nebhofu ngihlangana kanjani sihlangane ngizothi angihlangananga nalokuqala ngicela ngahlangana noMahawela ngacela ukuzosebenza kusho ukuthi umuntu osengaphansi kwesikole ngangithanda ukuthi ngibe naso isiqhebezana sawo ama-technology ngisakusema ama-technology
Form 5 standard 10 hayi grade 12 kodwa afike lokuthuba lokuthi ke ngize ngikuthuka kwesifiso sami ngase ngingena futhi ke e-talentini manje nganginabo so phethe isiqephezana so kwi-talent sengakuyi-talent kanti futhi kwela libhova kufanele ukhulile ngakithi eqhudini ubehlala ngakithi nje sathi ukufunda kube naye primary wasesheshe yena-ke waphuthumuza ngasemculweni azange kube nzima nje ukuthi sihlangane ngihlangana ukuthi wena umahawuwe nasihlangana naye kushuthi nje yena ukwazana kwethu sasazana njengabafana naye ngakabi nomculi umgomeni kwase ukuthi mase ngiya kumahawukela kushuthi usesebenza naye awunanga futhi umfana esasifunda naye khona abangakwazi umgomeni ngaleso sikhathi bangabe nomgomeni ngabe lo ibhovu wakuse umzi ayifani igama lakhe abaningi abangalaziki safuna naye primary ngoba umzi ayifani igama lakhe umzi kahle kahle abantu bazi ukwakhe abantu bazi nje ukwakhe bese bhala kuma-cd card nasinayibambane lethi so very nice ayibhande hayi ngoba egcine senje senzima ugcine nje senzima sihamba sona kodwa nithola lapha akuhlangani hayi sisaqhuquza nje umayimai lo sasuhamba njalo ngamasonto siyopromote dabukini yabo phela sinamansense sipromote nje sifuna ikusasa lale ngoma ngoba namhlanje singaba uqobo ngangathi ngempela ukucela sibuqobo akhumbula le ngoma ngokuzizabalala impela ngikhuluma leyo nto angiveli ngikhulume nje into engeyona so ngikhuluma ngento eyumlando empilweni noma ngakhona ngamqondo nomanqa kodwa ngikhuluma ngento esuke iyiyona anje phela le sahloko ngeke isigaba yamnaza wazikhomba kanjani benza ukuthi ubone izinto favorite izwa nje ngeke ngaphuli lapho ngiyivala le and then nezinto la abantu abayibekile ukuthi isaphuma nawo muhle akuhle kahle nibambile kodwa nezamela nami sibambile impela kwakunzima nje futhi kakhulu ngoba sikwazi ukubela singadlile ngalesa sikhathi ngeke kushintshe esizwe idlala naye nimbi namazondo kunzima nje yonke into ngobelezela-ke ngoba into makusuke uyakho isuke yakho sagcina sesifikele izikhathi lesifike kulona lesinga umculo ngingena mina ngangena kusewumculo ngavela competition impela lapho ngesikhathi nje singene emculweni wacula umuntu one-talent hayi umuntu nje othe uma edlala lento yakasasa wathola imali bese ethi hayi ngirekhoda nami ngiyawayani ushaya ingoma sebenze kanjalo manje umuntu nje mathola leyo madlana ongena esitudio sengumculo ngongenakho ukuthi une-talent lesi sikhathi kwabonama ney'nhlolo khona ama-audition yabo wawungavenduka kade le nje emculweni njengoba sekwenzeka njengamanje phela manje sekukhona nemalaro amaphosa futhi ngaphezulu nayo yebathatha ngabe benza i-certificate zobu-security basebenze baphilisa iy'ngane bathatha le mali bayoyifaka phey'tudo umuntu naye bebona ukuthi i-talent akanayo yabona ngiyazi ngabanye abantu abaqale nebhola iqembu phansi likhuphuka nje ukhona ade ngihlala ney'nsizwa ngazisho ukuthi hayi impela ayibambile nebhola futhi kumnandi kunje noma phela uyazi ukuthi ngihlala kuhle kuphela hayi kunjalo empilweni kunenselelo uthi ungika lalikhulile ugqobo vele kunawo ngokomqondo ngokomqondo hayi ngomnyaka ngokomqondo kalikhulu ngokomqondo ngoba noma ungabheka noma ungacabanga izinto ey'ningi ibhova elalizilwa layinqoba ukube ngangekho langagcina ibhuke ngamadokola lo muntu ohluthukayo kodwa ngikwazi ukumela ukuthi hayi kulungile lehluthuka wena imali yakho kodwa mina ngizokumela ukuthi thina siyigroup asikhulumi nge-personality yakho masikhuluma ngegroup ayingafiki igroup ngokuhluthuka kwakho ngezwa kuthiwa ngazi uma iqiniso awathi ngelinye ilanga ahayi ufuna no-performa saseNewcastle kwezala wayesedingiwe ukuthi ekhona namageza lapho bathakasayo ngathi mina silabe siyakhona sizosebenza noma ungasala wena sizohamba thina njengamadensa sofesa ngale stage kuthiwa umgqumelo westage sofesa ngale stage siperforme ingoma lezi ngoba sisemsebenzini siyasebenza okokuwena asibeke eceleni njengoba siyana siyigroup siyi-branch asizukulinyazwa ukuthi wena ucasuka useceleni yaba nanokuthi iqembu
anihlangane nabantu phela abangafani lezi ngithulo ubonje ujayiva bebancane nomkhulwana mhlawumbe hayi thu bona bebagwajisa impela ngofanele ngoba sasisemsebenzini mase singaphandle senze into zethu sasilingana kodwa mase kula emsebenzi kufanele ngumele ukuthi ngomunye we-founder yeqembu lo esibambisene naye makhona phela ekhaya khona kufanele ngumele ukuthi iqembu alingaboshakala alingabo kahle uqobo eqembini eqondisa igwegwe yebo ngoba lo uyahluthuka wena wazi ukudiyana nanokukhuluma nabantu ngoba befona abantu nabaqasha ababefona ifoni inyama nabo sibonana ngapha ngeprice yini engakhuluma nabo ngoba okube phela lokufuna nje umuntu asho amagama lawa asho noma umtshengiseni azofika ahlale pha enhlizweni ukuthi ugcina usuvala ifoni kanti umuntu abantu abaphiwe ukukhuluma ngokufana umuntu aqhamuke nje ayibonge nje umtshengiseni kodwa uza lesiko efuna ukuzwa nje ukuthi uthaka bakho ngagcina sengidlala leyo ndima ukuthi izinto zonke ufuna kuyile kimi umuntu noma efona nomuntu engithuka ngithi hayi ngiyabonga futhi kulungile yabo ngoba ngangazi ukuthi injongo yethu yayikuthi sifuna sisebenze siphile manje umtshengiseni nawe ifona noma wakufona abantu wakufona abantu kodwa limwaye ifona limwaye ifona ngikwazi ukuthi ngazi ukumthola futhi azi ukuthi lokho akukhulumayo uzofika uzomtshela lo noma futhi uzohlalisisa indawo noma ngifuna speak sikhulume ezwe ukuthi sikhuluma sithini ukuphuma lezi nsizwa ngizathiwa naniqhubeka nicula la nazo isekhona iqembini akangoyiqiniso kanjalo nazo isitale umtshengiseni wakhala ngokugula ekhaya kanti sebevule iqembu basebevule lawo nje basebenza nabo sisebenza nabo ngapha besebenza ngapha mina futhi ngangikwazi ngasekwazi ukuthi bayakwenza kodwa isimo sokuthi ngoba ngifuna ukuthi nasisebenzise phambili konke lokho kwangena ngapha nje kukhuluma nabo iqiniso ukuthi baphuma nengoma la elaney'cula zonke noma bengahambanga nazo zonke kodwa iningi lazo nje bahamba nazo ngizathiwa kuhlangana ngazi MTN nokuphi babanga mnandi ngiyazi umuntu engasali ngomqondo akhona akuzayo kube kuhle kodwa futhi kube wayengekho lefana no-DSD wawuzobonakala kuye phambili u-DSD shitata zisiza yebo waphela sikhuluma thina ngomasikandi wangibheka sikhuluma ngento yangibheka hayi lezi zamanje mina engavele ngithi njomani ngistalabhane phela uyabona kwakuyiplan phela kodwa ngangikwazi ukungena phakathi kwayo ngime phakathi kwayo noma efona umtshengiseni asixoxe nje ngizomshaya abafana kanjani utshetayo ngiyakulunga uyithwasalete kwasikhulume nje yabo kodwa ngeke ukuthi sikhuluma ukuthi siyagxikiza kunokuxoka phakathi ngoba khona indaba zangapha azokuthola kimi noma ezangale ngithola kuyo nosasikhuluma nje sinikana leyo nselelo yabo thola nolaka ibhovu kuba futhi la umuntu oshaya impela abalalimaza abantu impela manje inkinga uthi ungeke ukuthi ayengakwazi ukushayisisa kodwa ichaswa ngalendlela wayehluthuka kade umuntu one-short term ukuthi ngoba sikhona sikwazi ukumpholisa ngezinto futhi sikwazi ukuyipholisa njenge-legend lamasikadi lo mculo lo yafaneza ikhadi nawabe uhluke ngani uhluke ngokuthi loya wawungeqiniso abantu abawulandela babeneqiniso benza sure ukuthi i-cassette bayathenga noma i-CD futhi bayathenga abo bengafanele abamanje nje abavele nje bangenela bakhuluma ukuthi nje ngithanda u-DSD kodwa futhi ngezenzo kungabi njani yabona andiqala engekho lembali into esupporta nje ngisapoti DSD ukhiphile yomthenga ayithenga nawo ngikwazi ukhiphile kanjalo kwakwenza ukuthi lo muntu okhiphile ingoma yakhe iseqophelweni athenga nje nanoma ubani othanda umculo wesintu hayi wasekushintsha hayi manje hayi akusenjalo nama-festival ey'maningi yebo yes ayimani hayi manje sesiyazi ukuthi ama-festival mhlawumbe masikanda awugqiya amakhulu hayi maningi sesiqala futhi kukhona lento okuthiwa ama-live shows yathola ukuthi nje kubhizi every month end kunama-live shows Friday Saturday mhlawumbe eBeyond Davidton Sprechi Jozi kanjalo Peter Tifu Poholo kanjalo kwakubhizi nje ngaleyo ndlela abantu buyivela kancane ukuhlangana nomculi nokubona nje umculi uhlale naye
hayi lokho sekwenzela manje abafenza isiphuza ngawo uyajaba bhetha njalo na DStv uma usuka ukuthi kabe awusho yabona nje ngekho lokumuntu nje umuntu oculayo wayehloniphekile yabona nasibona njalo manje sibonakala njalo nje DStv lapha kwa TikTok sokumngani wami kwa Facebook yabo yonke kulula nje kahle kulula nje Nakuqala yabona ikusela izinto ezingakudala siyajabula thina ukuthi hawu ngaphela angekho into abafoka lezekhathi noma ikhona ishuthela ngathi iyafiliza ekolani makuthiwa nje kuneshow ekhona kwamasho yazi uzosukoda tune lapho womlazi 17 woClermont uzoqala ukuthi bantu solomamsele bazokuba nje abantu laba bacula yabona but yini le special ngebhova namanzi sakhuluma ngebhova nesinawohlala nayo yini lo umuntu ayihluka wayehlule nje ngesiphiwo ayinaso ngathi sithanda ukwehluka kubantu abaningi ngoba kwabantu esasibafice endimeni akekho owayenalesi lamandla ayinawo ukuthi nje akwazi ukukhetha ama-group amaningi acule ngendlela engafani bekwenzeka isikhathi sekhona amantombazane saje sakhula amantombazane nje kukhona amaqembu kamahawele umatshitshi amhlophe mlamu wami intombi kamahawele kodwa wawuzwa ukuthi abantu ababodwa nangapha futhi eqenjini lalingapha kubanzuma dadewethu la izazi zonke behloniphana nakhona futhi wawuzwa ukuthi ulayini acula abantu ababodwa kodwa lokho amgqumeni bekunokwehlukuza ukuthi ayi idla amanzi leliyenye amagcokama lawa umgqumeni ogezo yithwasa lokho nje engathi singamkhulula khona kuba ekwazi ukuhlukanisa into yakhe emculweni kaMaskandi bekulalwa nini Holland amaqembu bangayo ngoshuna abahlukene isikhathi sokulala besingekho bekusetshenzwa kakhulu uma ngabe ukuthi akukho busy e-studio sisemakhaya soshela into sikuthi nje siqola shela ukuthi nje siqola nje umnandi isikhathi sokulala into besingenayo nje yabona yazi isokana kakhulu yabona ukukhula kweqembu yethu kusho kufika nabantu abasha kufika nabantu abasha kunjalo ngiyezwa kuthiwa vele nje uzoshinga umuntu ayifonela faka ngisho umuntu ayizogida to the best umuntu ogidayo ukhethwa kanjani besenza lento edingisho ama-audition sikhalisa ingoma awudanse njengebhendi kamgqumeni awugide sibone uma uthi awuqualify sithi cha nawe uyabona ukuthi awenzi njengale ndlela okwenzeka ngayo siyaqinisa yabo fana nongaphasi kwesifo okunganjani ukuthi kwesinye isikhathi uqale uma ubona ngithanda ngibona ukuthi hayi nongcono kodwa ukabe ifithi ukuba nathi zoqala kwamanye lamantombazane yebo ube upractice uliheza uze ube professional yena le professional nanje uzowenza interview yokugida yabona nje wona ngifuna ukwenza lento nangenza sifuna ukuyenza lapha ngisafuna ukuyenza lapha stage ngiyabona nathi angiphumeki ngaphumaki ngene la awungene lapho ngiyisakazi nawelela hlakula ukuthi yesiphinda la awungene sazongena kodwa engqala khona le vilado engajwayelekile kaMaskandi ukuhlonishwa ngezinto zokudoda baba ukuhlonipha bemhloniphela DStv babemhloniphela nje amagalelo akhe endimini omculo kanje ngisho ukuthi uDStv uqale lapha eyidenza kodwa elivelele eyidumile nje mazo kulesi sikhathi kuma dancers la ikhona wonke alikho idancer eliyadume nje uDStv nomjijela yabo nje kusuka lapho nje ekuhloniphekeni lapho nokuyihlonipha nokuyiphatha ne-communication nabanye abaculi nabaphathi bomculo lokho wama uDStv agcine esihlonishwa ngoba noma bekuthiwa nama-meeting amakhulu kodantshango wakwazi ukuthi umgqumeni ngenzeka ngithi kodwa ifoni yayiza kimi ukuthi sicela nibe khona nizo-attend i-meeting kanje umlando dokotela nebrand yakhe wayayibambene nje injiya
ishisa enjeyana amagalelo ka-DSD yabo wayekwazi ukubekezelela noma ngabe izinto nakubo lapho esisebenza nabo babebehave ngendlela engafani kodwa kangikwazi ukuba-manager ngendlela okuyiyona sibambisene nobaba umthetho oqondayo. Indoda lengangekuhle futhi kakhulu emsebenzini kamkhulu. Ngoba ngathi yakhohleka abantu mayikhuluma. Benza iphutha kufanele lo muntu akhohlekale ngoba futhi abanye abaningi babo bakhona ngaye. Abanye abakhona bavelele ngayo qondayo ngoba kwawukuthi kakhulu abantu ababephambili ukuthi batholakale uma ufuna ukuzosebenza bathola uqondane batransfere kuy'mbuzaneni abanye kumhlongo kanje. Wayedlala indima enkulu emsebenzini kamkhulu. Ngizothiwa nabanye babephambili. Ngabona kwangathi-ke nangovuka ngiyazuka ngivakazula ngisukele. Wethi ibhova lethu leli. Umuntu wayephambili ukulungiseleni ukuxoxa nomuntu wena ngizonakala. Angazi uma uyiqinisa. Naye futhi ufike wasijoyina naye futhi wakhomba futhi ube insizwa naye eqotho nengeqiniso emayo entweni isandla lesisilula ngalezi khathi. Kuba ni u-DSD. Hayi, sibelule yiko ithi ngalezi ayikhathi impela ngiyazi ukuthi hayi benginamafolo smart tray yasuka. Abekwazi ukuthi istrike u-DSD. Ungathandi impephethayo ozoxoxa nawe lokhu ukusoxa. Kusho ukuthi uma uthi wagcina kufike lapho umuntu osendlebeleke kanibona ukuthi se-DSD wayekwazi ukuthi akubonise ukuthi lokho okwenzayo mfowethu uyaphoqa awenzi ngendlela e-right. Kusho ukuthi uma uthi wawuze kufike lapho kusho ukuthi wawuvele umuntu nje osoyihlo ngandlela nje ongalawuleki ongaphuzeki. Ngamanye amazwi u-DSD yayingasukeli umuntu kodwa nakhona ukuze ekuthini kufuneka aqale kubonisa ukuthi awurong ayikwenzeka kanje masufike lapho ucinga wabani mina masebenza uma ukuthi kwakwenzeka. Yazi mfethu ezibuhlungu saqhubeka kwafika lesikhathi khona ibhothi kugula kakhulu. Hayi niyazothiwa ayikho indawo engihamba usizo lutho. Ayikho esingahambanga mfowethu sagijima inyanga sagijima iy'bhedlela. Basho ukuthi unyambara ukhona unyambara. Noma ngangingekho ukuphuza le nto leyo isikhathi ngangisakwenza nami okunye kodwa ngathi nangibuya ngisho isimo sesimo ngenye indlela. Baseqalile lapho sekugula noma babesayigangela. Kusho nje kuqale lapho kahle kahle. Kusuke nje lapho leso sikhathi leso siyanyangana. Nje osefuna ungaphili izinto zaningi nje wayilokhu kwayilokhu. Ngaza iqiniso ukuthi nami esibhedlela wise wavuka esibhedlela esegula kakhulu wayengafuna lezi zikhathi ayinazo impela wayenkano nje ukuthi uzoba ngathi ngathi anything mangazayo indlela enesibindi ngayo sawa wayicingile kula ejozini waze thola ime yakho nje ubheke isihlalo mawukuthi kanjani yabe strong and then afika la wadlula umgqumeni hayi wafihla wabuhlungu kanje lapho esikhalela indoda ithi umgqumeni manje obade sibone kwakuyingane wena sekuthola ukuphi lezi ndaba lezi ngangikhona la eGoli ngangikhona la eGoli wayikholwa oqala ngangeke ngize ngikholwe nje wazi wafika nje ngayikholwa ngoba ngisho ukuthi angeke uze kwenzeke lokho kuya umuntu waphuma umphefumulo wakhe okwangenzeka-ke kwangenzeka ngale kwethuli engingakwazi mhlawumbe sengcothiwe noma kunjani ngoba phela umuntu ongaze ashona ngazi ukuba njani ngale kodwa nje ngapha emhlabeni wadlula emhlabeni waphuma umphefumulo yikho lokho kwangenza ukuthi ngikholelwe ekutheni ngeke uze ube ngoba ngazi bona umphefumulo uphuma yabo bazuma uzokhozeni wayazi ukuthi hayi uye lapho enquthu usoyibona ngangayi lapha ngangizokuphumelela ngaseshida ngizophumelela ngokuthi-ke nami ngumuntu onomndeni nehloko lento uma iqina hayi baphopha ukuthi hamba ngoba uma ngathiwa khona kwempela kuyenzeka kuthiwa uye lo muntu kuba sengathi mhlawumbe khona okundlulazi ngakho noma ngahamba ngiyihudula ngazo ngijabusile naye futhi wafona lo mfowethu wathi hayi impela ngicela ukuthi ufike ayikho into ezokwenzeka lana ungekho ngoba umuntu ongazi kancane
Yabona nje ayikho le ngihambela ngehudu la ngafika ngase ngifika phambili ngakuthola futhi ngisamukeleki Hawu. sekuthiwa uthi lo muntu hayi asadinga ukungibona manje Chaza ukuthi ngoba yini wathi nje hayi akasafuni ukungibona manje uyoza angibone esemva ukuthi sebone abalandeli bakhe wena uyangimbona yedwa lokuthola bangivele ngithi namaphoyisa athi wena mhlongo wena awuzukwazi ukungena ngisekuthi lo muntu akasafuni ukuthi ungene manje incane uzobona emva kwabalandeli ngoba kunezinto ezosilokhu umbuza zona ngoba wena muntu onazi kancane bese phazamiseka isidideka azoyikhuluma abalandeli bakhe mhlawumbe futhi wena ngoba umuntu obuhlala kakhulu ugcina usumbonisa ukuthi lokhu nokuthi mhlawumbe ungakwenzi ngoba uzoqhathizwa noma usumenshina ngama abantu uyabona umonakalo ozodala njengoba vele wangumuntu wakade vele ekwazi ukumluleka ibonise into leziro ecela bona futhi ngendlela right manje uthiwa wathi afuna asanifuna nonke nemidala alabadala DSD ongika lokho imaze edala hayi impela ngoba wakuyiyo into yakhe ukuthi vele sasekuze singakwazana ayithi ngizofota again hayi yofuna athinte wena ncane lokutona kwaphoyisa ngekho nje hayi kwaphoyisa ngekho wayezo awadlala ngaphansi kokubulala abantu wabatwana ngabebona ukuthi ayikho la uthi phela cenza yathanda ukuba uThomas fone ngampela lento emhlungu wena amancane eyayisenziwa abantu bejike manje ngiyami nakuphela nakusibukela le iBioscope siwebuza ke manje uye ngempela hawu manje mina njengoba usuke kini uthi uzothi umgqumeni uvukile uma ubaza nje umthanda umgqumeni akube isinqumo sakho ukuthi ubuye noma akusuke kusazokuthi mina ngitheke kanti wena ukholelwa kokunye akube lokho nokubona mabona ukuthi ubuye kuwe mawuthi akusuke so akuthi yimi ngithi akusuke ngoba ngiyakuthola ukuthi ngikhulume ngabe yamuntu cabanga ukuba wathi uyena manje ngakunjani ngabe njani bani ngithi akusuyena ngabe njani bani ababekholelwa ekuthini yena yabona hayi story ngane hayi wabe ngakubona ngiyakuthi utheni ngiyazi into ebuhlungu kakhulu nami engangihlalela ngoba ngasekuthiwa ngibulale nami Ramos senzwa lama leyo nto lezo nkulumo DSD wena ngoba kimi mfowethu ngakuthatha nje angazi ngakuthatha sokwanje ngoba ngangazi ukuthi ngimsulwa lento ngangize ngiyenze kuba nginenhloso engangizobulala kuphela da manje sasisebenzile nasi neminyaka esekuzuzile ngangenakho mina okunye kwabo yini siphi isidingo sasingazothi ubulala ngoba emsebenzini esasibambisene futhi engangingakwazi ukuthi ngenze igroup yami kaDSD ngiphume nje njengabanye eceleni ngenze into yami le ukuthi ngibulala ngangizozuza ungasenhle wakho ngiyawangasona ngakho siyabona edlule emhlabeni nahlangana nezinto zasendlunkulu apho amagcokana adla abantu futhi awasawabona futhi amagcokana sajabula sejabula insizwa sayibamba yabona kwenzakala kwasuka nje umona kwasuka umona lo ovele bewenza kuli ibhovu manje nakhona lezelife nje vele isandla sabathize besibonga sasekhabo mama wakhe kuze kufike lapho babemmonazela vele yabona kwasuka lokho ukuthi hayi ngoba naye babemyekisa amaqembu amahawela sekufuna ukuthi kuye ngezindlu ukuthi uzalo bantu banakuthule lo muntu osondele kulindlu lento abayenza kumina yabona abenzanga into entsha engangiqala neyingithusa kuba vele into ababevele beyenza kuye lo uhlobeni nabo ngasho ukuthi into oyilindele into vele angilindele engangazi vele ukuthi izoba ngale ndlela ngoba vele nje abantu vele abanomona nje nesifihle lo manje Tuesday kuyekhaya bathi izinto afuna zibuye ekhaya zosetshenziswa ekhaya manje wena usuzogida noma kuthiwa nje phuma nami ngiqala ubani ukwakithi ngoluthando kwakho seniba awucabange nje eBaker eAlbani ikhampani Albanese bese kuthiwa hayi ngoba iyalawa Albani hamba nawe ukhande sathi Simba akubuye nje ukulimala komsoco wani
wekhampani ayibhande yabo kuthiwa nabasebenza bala ekhaya yabo bosebenza bala ekhaya abala ekhaya banayo experience yokudrive ama-truck lawa ase-Albani ukuhlanganisa lapha ufulawa ukuthi kwenziwe kuzana ukuthi ngoba abala ekhaya bakhuliswe nje ngalesi siko kuthiwa nasi isiko sale isikhalela ekhaya Albani Amhlanje njabulo ukudlala ngoba ziningi izinto abantu abayikhulumayo ngawo. Uthi akukona iqiniso noma uyiqiniso asikwazi ukuphendula. Yebo. Kuyiqiniso kanjani ukuthi noma abangala nami ngesigaba ngabo ukuthi angikhona kodwa nami uDSD wayefungela amakhosikazi ebhofu. Ikibe ngiwokomunye umuzi nami ngokwenza kanjani lokho. Kwangenzeka kanjani ngoba ngishaya kithi amakhosikazi amangeni ngoba uma sabantu siphile ngibona nje mina ukuthi ngakanani manje ngincane ngomzimba ngangengala yes kodwa ngokwempilo yami ngingasazi zathi ibe incane kangaka kodwa wena uzotshela mhlawumbe uDSD kunesifo esithize simdlayo kanti asikho mina ngiyazi umzimba wami ngokulenza kanjani manje ngitsheleke nje ukuthi lo sengiyifake umfowethu akazi ukuthi njengoba sengiyisilenda manje akazi ukuthi yini enza ukuthi kuyisilenda mhlawumbe nokufa okuthize yabo usezongena kanjani nje umfazi wami yabo usezoba nalokho owakithi uzosukela nje umfazi womunye umuzi uzomngenela ukuthini intombi zingaka yabo sona impahla kuyithatha iDSD izozenzana abantu bezani impahla futhi nangomzimba singalingani nomgqobeni ukaziningi izinto ezithi buka oqhanda kuphela uTebova wayimfishane nami sengizokula kanjani ukuthi ube mhle manje indlela nje yokungcolisa ukuzama ukungcolisa igama lomuntu ngongekholelwa mhlawumbe komculo kokuyibonga ukuthi athi ngibehlisa isithunzi bani ngicreate into ngayo ukucreate into akhola ukucreate ukukhuluma nje into engamanga eyomona ngomunye umuntu ukuthi ufuna abantu bambuke kahle yabona baba kuningi isikuzo kuthiwa even naloshunu ugcwele kwabantu DSD wathatha lezi zinto like angahlala abamgomeni wathi wena obajwayeza no Thandeni ngazi ukuthi igcoka kanjani ngizwe nje awu ngathi hawo leyo ndaba kodwa athi angiyazi awumbuzo ugqoka hayi kuyiphutha nje konke kuyiphutha yonke le ngeke ngikwazi ukwenza leyo nto kwamina kuba nginenhloso yokuphatha kale igama lamagcokama ukuthi igcokama ngizokwenza mina side lami athi ngishumela umuntu kodwa kwangu ukuthi umgqomeni sasamagcokama sisokuthu futhi nami ngiyigcokama umgqomeni wegcokama uma hawela wayegcokama ngangithanda ngihlonipha ubhekumuzi owayeqala igama lokugcokama ngabuka kuyinto eyuseless sengathi mina ngithi ngiyigcokama labo njuma noma ngithi ngiyigcokama enjani ngakhetha ukuthi angenze enye into ehlukile angeke ngithathe igama ngithi nginikeze umuntu engingamazi ukuthi uzolenzani uzanani ngoba angimazi uthi ngoba ukubona iqembu lomgqomeni mhlawumbe kuphethe umzali ngale zikhona ngomnawo alikho iqembu eliphethwe umzali amagqomeni alekho kanti abafana abagqomeni akulona iqembu lelo bona bamande nje igama benza into abayenza abasebekile kuye igama likamgqomeni phezu kwalo bhuti abawenzayo abawuculayo abafana bakamgqomeni ngaba abantu abafana noLusanda nalabo abanye abafana bona nje basebenzela nje kumnyameni bathathe nje lelo kuzana bazoyibeka nje phezu komphupho wodala babeyigama likamgqomeni phezu komphupho wodala ngoba befuna ukuthi bathole ukuya ngasethunjini bakwazi ukuphila futhi igama lithi abafana bamgqomeni bona liyabaphilisa bona basebenzela ukuthi baphilise nokuthi ukuthi iband namgqomeni ibrand leyayiband so alikho iqembu namgqomeni khona njengamanje njengoba nje ke bathi baqoqa umagcokama nani abanike ithuba badlala kancane babiya kancane akukho abasakwenzile emculweni okuthinta bona futhi amagcokama baba nesandla wabulala babiya kancane ngabanike ithuba badlala kancane njengoba ngizowabuyisa nje ngoDisemba amagcokama azoba khona wayihluphe into eyenzeka ukuthi uthathe into zomgqomeni zihlikihlwe odakeni ngenyawo wenze ukuthi uqede umgqomo babezama ukuqeda ngaye esaphila yabona nayi indaba yokuthi amagcokama yes Disemba amagcokama yes babengakhipha
amagcokama ngoDisemba bawakhiphe nawo. Abehlula lawa eJune Mgqumeni bazama lawa abo omona bahluleka nakuwona. So lawa Mgqumeni namanje asaphila. Manje kuthi umona bekukhombisa nje ngalesi sikhathi ibhola lisekhona. Yeah. Kanti basondezelana kweJuventus. Lalingenayo ichoice nokuthi abantu abayizihlobo. Mawuzokhumbula nje kwakukhona uMgqumeni kukhona umusho umntakamba kaMgqumeni owathatha wanikezwa intambo namaqembu amahawula kuthiwa aqhubeke nawo. uMgqumeni noma eseqale phansi kodwa wakhombisa ukuba namandla nomuhle unomuhle wakhomba ukuba namandla nje amakhulu kunaye. Bazama manje ukuthi bamvimbe ngazo zonke indlela bamketule ukuze kufike nje lo mfana nesilifu nje lo owafika wona zonke izinto lezi wayesuka lapha ethulumeni lapha ukuthi akazoba isihlava ngapha alethe nezinto ezingcolile ezithi zikhubaza nokuphila kwebhovu. Manje ukusho ukuthi wayezama ukuzokhubaza akafikanga nokwendekweni la. Wafika nembekweni. Ubona nje uma kujubulayela umculo wethu khona lapho uMgqumeni athi ngafela endlini kwethu kulahloko sabumzali wayekhuluma leyo nto leyo. uMgqumeni ubevela ekhuluma ngokucula nje manje ayesho ukuthi ngahleli impela ihloko zami ngakhohlwa ukuthi kuyinto wayevela iphendula ngengoma nakho lokho nje ngoba wayesebonile ukuthi lo ufika vele nezinto ezizolimaza impilo yakhe. Impilo yakhe noma iqembu? Impilo nje iyodwa nje impilo. Kanti usondele eduze ngenhloso wayesondele eduze ngenhloso eyithile wona manje manje beyibiza abafana baMgqumeni akanabo inhloso enhle ngento ethinta uMgqumeni ukuthi wona sethule indlela ukuthi azame ukuthola isimba sokuphila. Lo wasuka lapha nje wayethunywe lapha kamaqembu ayesetshenzwa umuhle ehlangene nawo nobaba wakhe. Ubona nje ukuze afike la wayefike ngoba esondezwe ukuthi akazokwenza izinto ezimbi. Maye bonke la kuyaphila nomnotho wasefuna ukuthi agile lokho wamqhatha nomzali wakhe nakwakho sesemxosha ubaba wakhe waphoseswa indawo ngamthatha futhi mina ngoba ngumsamari olungeka ngamfehlisa ikhanda emkhukhwini wami ngahlala naye engasenayo indawo yokuhlala. Waxoshwa wena? Waxoshwa yimi wahlala nami ekuseni ayifemi evula lapha emkhukhwini ngamhlala ngibona lapha eSprit. Yes. Hey. Abantu abakwazi lokho ukuthi angisiyena umuntu osizakala ngenkinga yomunye umuntu ngihambe ngiqhakambisa ngihleka noma ngikhuluma ngaye angisiyena lo muntu. Abantu abakwazi lokho. Usuka efemini wena uyagida noma ngayagida sasebenza efemini. Uqale nje ukwenza mayishayisa uyeze ngapha. Kanti ukufika kwakhe lana wayefike njengomuntu oyisithunywa sokuthi akalethe izinto ezimbi ezingagcina zenza ukuthi ibhola lidlule emhlabeni. Wafika mayefika lapho wafika futhi waphatheka kahle. Wagcina seyikati manje engasazi ukuthi ngidlulise ngidla inyama. Bambona ngale uba kwakhe ngeqembu lelithize lale abuse uMgqumeni ukuthi lo usefuna ukusebenza lapha amxoshwa kwakhe kaTarangabethi. Waswela indawo yokuhlala ngamxosha futhi mina. Ngathi ayindoda kunokuthula lemabhijini woza nginayo indawo ngihlala ngedwa woza sohlala nawe. Wangivuka isunile ngijwayele ngihambe ecreate into engekho ngami qamba manga influence abantu ukuthi funa ngibe umuntu omubi. Mina bangathiwa ngikhuluma personality hayi kungasathi umuntu nje ngendlela nje enza ngayo izinto. Yabona. Siyazi bathi futhi uqoqo une-influence ukuthi iy'ngane zaMgqumeni ingazwani nomndeni. Iy'ngane kaMgqumeni zihlala emakhaya komama wazo zonke. Yes. Zonke zihlala emakhaya komama wazo. Kusho ukuthi mina ngihambe ngena yonke le mizi uMgqumeni ayahambe eshiya khona iy'ngane ngizothi ningezwani ihlangana lapho naleyo nto. Ngoba even kube zazi esekhaya khona ayikho right nganginganayo ukuthi ngike kwaMgqumeni ngifike ngithi engasekho umuntu engakade ngifike ngaye khona. Yabona. Ikati ayela ngithenza nabasaqala ukubona ukuyikati. Ngathathwa nje izinto zomhlaba ngibakhohlisa nalo futhi yakhohliseka futhi angabi nanzondo ngathi hayi ngoba ingane kodwa namhlanje sengirati lezo ukuthi ngoba kukho kwathi mangabe iqhela kimi ngase ngithi wena unjani njani lo ngaloko nje ngithithe njengengane kamfuthu. Yabona. Ayibethu siyabona for osaziwayo. Uvale South Africa wasala. Vala yonke eminyaka vala ngisho amabhoda phela kwathula kwathi bheka phesheya. Yabona. Wethu ngicathi achievement beyana wonke umculo elifisayo ungengena emculweni.
ama-award awashaya ngawashaya ama-award bekhona bebhove namaqembu amakhulu amaqembeni ngawashaya ngaphuma ngayo bawina nje nabo imali eMpumalanga bawina eMpumalanga khona into ongayaziyo njengoba bewina eMpumalanga iMpumalanga yayinedili nabantu abathize ukuthi ifuna ama-artist bona babelaphana bepresenta iMpumalanga kumculo kaMaskandi so babethathwe nje ngapha bafakwa ngale umuntu wayebaphethe iMpumalanga uMaskandi leso base bepresenta iMpumalanga bawinisa lokho ukuthi vele bakhompyutha bodwa kanti baphesheya nje baphesheya ngoba vele babesetshenziswa njengoba beyaphesheya nje inzuzo yaseMpumalanga naseSwazini ukuthi sinabaculi inkosi ubani sithole abaculi inkosi ize ngapha eMpumalanga sithole nama-artists basuke lapha bezothathela abantu la ukuthi bazopresenta ngathi abaculi bangale yikho babeze bafika nalapho ukuba babeya ngendlela yapha eMzansi babedobhelisha ushelile yabona osaziwayo baqala Mvala wasani khona uJaiva khona uBambani kodwa asazi ukuthi baphumelana noma ukukhula kweqembu noma ukukhula kwabo lapho uJaiva Mountain Bosses nosonakala machines ngisabakhumbula bese njengomuntu ongenawo umona uma ukhandeka osaziwayo babuke ukuthi iqembu elinamandla kwase kufika kimi umbono ukuthi bafowethu asikhandele elinye iqembu ukuze singezukuxabana asikhandele elinye iqembu lizophathwa kuwe wena Mzungu uJaiva wena uzocula uzonza yonke into entwana kodwa lizobe lingaphansi kosaziwayo yonke into esizobe senza 50-50 kodwa sibeke ubuso bakho phambili ukuthi ube wena ophatha amandla la wami naphethe lapho abantu bakwazi ukusingena ngempela futhi sakwenza lokhu sasebenza sawenza ama-album awustraight kwasekuthi-ke uma kubonakala ukuthi nalo iqembu lenza kahle kwabakhona abathizile manje sebefuna ukubangela phakathi kwethu uyabona ukuthi wena ubambisene loya muntu nawe akwazi ukuyimela kanti abazi ukuthi into ekhandele kanjani bagcina-ke nangibayithatha bafethu ukuze lingabi nomsindo uma senibona ukuthi ngikudliwe niqhubekela nelinye iqembu kulungile kuqhubekela lani soficana ngendlela ukuba siqalele and then usonalo wahamba nayo ukuthi waba sekhayivini wakhona ukuthi benze leyo brand yama-EP baqhubeke nayo waqhubeka nababa weshingis waqhubeka waphinde nawe waphinde naye futhi bamthembisa amadlela ahlaza naye futhi ngamkhulu ukuthi ndoda umdala ngisebenzele nawe futhi ushilise umdala kunami ubhundi ngempela kimi ndoda umdala uma ubona ukuthi khona indlela engcono futhi ungakwazi ukuya ngasipho etafuleni ukuphilisa ingane kulungile ungenza noma yini wasithathiwe ukuthi hayi athathwe abanye abantu basemthembisa okuthize-ke ngokwazi ngazangabi nanto engafikabi namanje basihlanganisabelelane langa liyaphila kwasha wacimba yabona iqiniso ukuthi kampela enodlala ngathi uyimbuthuzela wena wazi ukuthi uzoqhamuka kuwe avela qhamuka nawe yebo kwenzeka kanjalo shuthi kwenzeka kanjalo kodwa futhi asikaze siba leyo nto ngisho kuthiwa ngiyacula ayikho into engingayicula efuna ukudla leyo nto noma mhlawumbe ngiyibona leyo nto leyo angizange ngizokwenza ngoba umuntu okhulele emqondweni sabona into nemaqola egcwele uMzansi wonke bathi ngingabona ukuhamba kwesikhathi ngathi ziyancipha ngazi noma ngiyaphosisa ngamsho ngoba ngaze ngabona ipost yakhe ngemilanga ithi uzolungisa eqembini into oyenzile before unika abantu ipower aba-wrong iqembu bangalimanager kahle kwenzeka lokho wagcina abantu sebehlukumezeka basebethi abantu hayi mhlawumbe ey'ntweni eziyimicimbi noma ama-meetings sizohlala phansi kodwa ugqoke ukuthi ungakhipha i-CD siyasuka siyahlala abayanga ndawo bahlubukanga bahleli ngithi kade behleli kodwa manje sebevuke bayicosha bathi akusizi ukuba sasihlele ukuthi sizona le DST hhayi umholo othize banenyawo zombili naye futhi bashoda ngolwesithathu kahle le okuvela ukuthi mina neqembu lami sethi nabo abamanqele iqembu just enough into ebalulekile ukusapota umculi nayikhiphe 10 CD lokho kwenza DSD singabona inamba incane emcimbini kodwa ngoba basezi ukuthi ihamba
kahle ukuthi asizukuya laphana ngokusivikela ukuthi sogcina sesixabana sekuba public sixabana ngegama la DST DST usemsebenzini okay asinike labo uyithuba bayibona besemandleni so sikhathi benza nendlela yabo error kodwa thina sinda uDST uwethu sometimes hawu ngiyajabula ukuthi sekhona hayi zikhona ziye ndawo manje usiphathele wena wena usutask abantu ukuthi wena impela ungcono abanye babuye thotho abantu abalandela abayenza ingoma useseClose nawe kakhulu asound respect lo mlandelo lapho okude nawe nawuvele nje ukuthi usewu DSD abanye hawu ungcono makuhlangana lapho ulokho ama awards ngithi ayowina yagoba ayiyona umuntu lo ayiyona lumisa mangela wawina ama-award uma sakhuluma ngogoba ngogoba ngawina ama-award hayi futhi ke biyena yena wonke ama-competition aseke aba khona ne-award yadlula ibhola mhlawumbe aqedela isidingo ngiyazi lapho abantu abadideka kweyama-interview wawathi akekho umuntu waqedela isidingo waphinda futhi washintsha khona lawo wathi hhayi ubeyingcokolela i-CV yakhe ngangibhema izinto ey'thize manje ngithi beneyingcokolela kodwa manje nawe nje awumajini ukuthi ingoma engasala nje iyodwa kanjani engagculiwe zonke ezinye iy'culiwe kodwa kasingangeni in-details lapho kodwa nje ngifuna ukukhanyisela ukuthi ngase ngigwema ngase ngokukhuluma ngoba ngase ngibuka ukuthi abanye bavuka ngolaka kanti abanalwazi ukuthi futhi ekuxabana abanye kanti nto siyangengekho lapho kodwa nje umuntu ohlale eseqinisweni ayiqedelanga sedingo asibeke itshe lapho kodwa nje ubuze wona ukuthi enjani ukube ngifile manje ukube ngifile CD ise-studio bese ukuthi ingoma nje yodwa noma sithi inkanoku bese kuthiwa iqedelwe nango umfowethu uMatokoza leyo ngoma leyo sibuza ukuthi lezi ezinye iyonisele kanjani lezi ezinye zivele ziyi-target ukuthi ziwu-12 yabo ngicathi ngoseka uyayibona ngicacile hayi angisho ngokuthi hayi lento echaza lento engichaza ngisho njalo uyabona uchaza ukuthini uDSD ngoba phela umculo nje kuningi okwenzakala nami angithi phela wena umonena nje ushiyile umsebenzi wale CD iphelele wena izinto ngithi kuyenza kube khona iy'nsimbi mina uma ngifuna ukupromotha ngithi ngivukana ngingayithatha ingoma into nje ukufaka ivosi lathi i-end angisho ukuthi baba nje uzopromothela yabona yizo ke ingenzeka lokho ngiyabona ukuthi DSD uzwana nabaculi abaningi ibethanda ngawo uculo ukuthi ngindoda emaye eqinisweni nezazi ukuthi ubani nebathandayo futhi abantu mina angiphili ngokuthi njengoba nje nginawe senza le interview mase ngiphumela senzo ngifonela ngithi manqele phushe yami ilokhuzana yabona cha kodwa ayazi umqondo lo ukuthi inonezo ngaqola ngiphatha kabi ngathanda phela ukuzazwa manje ngezwe futhi nengoma sethu kwengoma kuthiwa hayi oshabala ngazi njengamaqola andanjani abantu belabo engibathandayo labo abasho njalo abantu abasuke befuna i-challenge ngoba bayazi lapho engithinta khona ngithinteka yazi noma ngathiwa hey uDST utalaphe igwababa mhlawumbe inyoni ithi igwababa la emculweni wonke umuntu uzofuna nje ngingazi utalaphe lathi ugqobo ndodawo ngoba labantu kuze akekho umuntu ongathanda lapho akekho umuntu ongafisa competition nogqobo yabona ngeke sekuphoqa zona izimo ayiwe ngiyahlala insizwa lapha bese ihlalele nje ngivakashele uba ngikhona la ngiyawuthanda talapha nabo abaculi bayafisa ukuthi konke la kuTube kusekini beyibenza uphakama yibo ikho ubabona besho njalo manje kusasa hey ngizolingisa igwababa uzobona funa uzoba active kanjani ngiyakuzwa
ngisale nje awudlula umsebenzi sekukhishwa yonke izinto lutho awangafika umsebenzi mfethu kwaba izimo ezempilo nezimo zasekhaya ezangiphazamisa kakhulu bajabula abanye ke benza amahlaya benza ini ukuthi kuwumlando lokusaqala ukuthi umntwana akhiphe i-CD cover kodwa washa wachinge bona kodwa lokho kwenziwa abantu abathanda abanye abantu umuntu omthandayo nomlandelayo umeseka noma bathiwa kusiphizima abhekene nazo bese abantu nje sinezimo esibhekene nazo ngasuka la ngithole ngoba ngiphuma la ngithole i-car accident endleleni khona futhi abangazijoki nayo abanye ke bezobuhlungu cha u-DSD kunjalo ngezwa yazi ngiyayithanda bona abantu bengeke ngiyibuze ngiyayithanda kwa personal ngiyibuza ukuthi and then phela manje mangithethe impilo yakho ngiyahlambalaza manje and futhi abantu abangayiboni wrong awukwazi ukuhamba ngoma-social media ukhulume ngomuntu uthi i-DSD ubuka ufana amanqele usenyiphe kanjani emzimbeni bathi ngigula ngempela wena uzwami usuhlekisa ngami kusama ngiyabadabukela angiguli anginalutho yabona ukube ukugula kwangithola yabona ngesikhathi siqala udumo sasiqola left and right sishintshe intombi kuyilokhu ngabe ukuba ungawazi uyinakekela ngabe ugula kwangithola lapho ngabe futhi ngabe sekungithathile yabona uzobala nje iminyaka ukuthi umuntu mase kugula mhlawumbe kuliswa izifo lezi mhlawumbe sinje isifo socansi sibeka mfethu ngoba nje iminyaka kusuke sesikhaya nje khala singena udumeni uze manje ngizoreach 20 years ngiyakuphila isikhathi esingako yabo ngoba mhlawumbe yabuka abantu mhlawumbe angisho ukuthi ngiyabazi mhlawumbe abagula emva kwalolu dumo lwethu abaningi futhi abasema yabo nami ngabe lo muntu ungasema cha ngikule nje ndawo anginasifo nje ngu-DSD nje ayikule nje ndawo manje ibhokati lena leyo vele idlalise noma yinini nje ngibona masithi ikhava noma yini ihamba sanda ngigqokile namhlanje ngoba ngizumile ngigqokile nje nje uthi yabebona ihle nje ngephutha awunakile atinakali ngigqokile cha mfethu angene ambassador ngathanda nje libuli ngase ngiyigqoka ngangena ngishaya phakathi endani ngayigqoka angabhekeli ukuthi futhi kuyona manje futhi akukho ukuhlangathe ngaphandle kwazi ukuthi i-customer labo likhulu la South Africa hayi barongo hayi manje ufuna khona bakwenza manje ekade phela iqhawe celebrate hayi sengigqola uyifaka emabhinceni ngizengigqola kakhulu uqala nje masikale ugqokile ya brand hayi lapha isikole ngisuke ukotini lapha manje most ephuma khona ayinaqala ngesikole uyithanda nje umuntu kubalekile nje uba uyithande ube clean noma into ungagqokile into entsha kodwa nje wakho noma ewashiwe ya clean ubhedile lapha yabo nice day phumile nice futhi kakhulu ayishisa ikhoda ubhothwa zalo kabusha i2K manje bathi abantu sengizoshona hayi ngazi ukuyanda bathi hayi uqola valelisa uqoselela cha kalunda yonke cha inhle sidinga ngafoni ngabonga nami ukuthi cha umsebenzi hayi ngiyakhumbula nengane yakade ikhona namhlanje lengena kwi-remix i-remix vele leyangane wayithatha kanjani ukuthi ufuna i-remix ngathi aphumile i-remix wavela wathi ingoma enye-ke manje leyangane yavela nje TikTok iculela leya lokhuzana iculela leya ngoma shuthi ngokuyithanda lana ngeze khona nje graph ngithi ngiphendula nje lenkulumo ukuthi ngoba angithi lenkulumo yesicwacwa le ivele kolunye lwama-channel zikhali alarm zenkosi zithi ayiganiwe ziyalamba ayiqashwa zivalela u-DSD uyifakela isicwaca ngaze ukuthi wami ngiyiciko ngaze kulunge emaphepheni nkosi yami bathi ngasethi nathi angiphume kini ngaphuma kini weyidulo washo ukuthi ngisendaweni eseduze kwestudio sositala kuyangena leso studio semthatha ngathi ukuthi awenze la kanje kwaphuma leyo ngoba nje ngizenzela ijoke washo yasefika ithola le ndawo ebantwini le ngane yasiyigculela nabo TikTok ngase ngikubuta le ngane ngenza into enhle yazi ngase ngithatha ngayisondeza ngaphinda ngoba sengirecorda sengiyicula-ke manje shoutout DSD unabo uma ihlalele vele uvuka ingoma ngathi awungoma esezila noma makuhleli ingoma esezila wasenayo nje wathi idlala
leyo nje umuntu ohlonishwayo nonamagalelo aphezulu endimeni angeke ngikhiphele kumphakathi kodwa nje kwakuyiwumaphi lasestudio phela studio senze noma yini njengamaciko ukuthi abantu babone ukuthi siya njengamanje siqala siyasebenza base ukuthi ngoba ithinta le yabahle enkulu abantu basebeyithanda basebeyibheka ukuthi nabakhona na CD cha ngeke ifake abasekhathazela abantu labanye ubothi abathile ngathi kusho ukuba sekuthiwa manje uthuka intamba wathi kanti nje abakayithina abantu ngoba iCD angithi basebethuswe nje izigi ka DStv ukuthi nanga ngestudio nkosi yami uDStv ngoba phela uDStv benza ngathi abamthanda bayamthanda basebebodwa bayakhuluma ngoDStv ngisho namaciko la ayahlangana negama la DStv uDStv yile umuntu lo kodwa mase bese balazwe benza ukuthi uDStv into ngento yabona basebethuswa yilokho mase befana indaba yenhlanga ukuthi nango lo muntu usho ukuthi uyabuya ngempela shuthi vele usispotozeni ukuthi ngoDecember amagcoka yesa kwamagcoka ihlobo sekhona sithi ukakhe sayo ngiyabona sekona yena hayi bona ke ngehloko nje from usayifundile ukakhe sayo Mawuthi mabethi mhlawumbe bafika bafaka khona bethatha amagcoka akubo ngaba ngithi balogiya bagiya kancane bahamba ukhala ku TV uthi bana story ngithoto uthi imali ngenzela labo bantu ufuna ngithatha into yami ngiqhubeke nayo ngoba ngithi bahle isikwa ngonto vele ayikho into abangayenza makathiwa baqale bayengena ngoba namanje baba bathiwa lokho bekuthiwa osofa bathiwa abahlanye lo sofa abantu lapho kodwa abantu bakhona bethi mgqumeni baye bafuna ukunaka lokho abantu Destiny nathi noma sikutshontshile uqhamulela lapho khona ngithi nje azokuhlonipha nami ngamagalelo nanohambo sohambile la endlini nomasikani futhi bengidlula impela ngiya eBinoni kweyiphathi yengane engulandeli osazwayo into nabazenza kwezinhle baye bangicele participate ngoba bathatha njengabafowethu ngibona ukuthi ukuthi bayathanda bangilandela sengiphezulu asawazi ukuhlangana nabo hayi awuthi Destiny ngidlalele ekhaya thanda ukwenza ngiyalusa ekhaya ngiyazingela ngiyalima yebo sikubona phethe nebhakede lelo kodwa nebhakede ngokwelidala kodwa linamakhekhe yes awusiyo lo muntu usicelebrate ngosekhaya cha ngiyazingela impela ekhaya nezinto mhlawumbe ubona nabo Facebook bepost bebangiphoxa bangiphoxa kamnandi into engithandayo madoda ngiyazingela ngiyelusa ekhaya ngiyalima ngenza yonke into nje umsebenzi wabantu basekhaya okay iqembu lebhola lithandana lihlulwa kakhulu kuthiwa amakhosi before sabe sidlala iquiz uzokhetha yedwa nawo matokoza nawo ujabule mhlawumbe uzothi matokoza manje wamshiyo umanxele umanxele phela wamshiya kanjani ngathi ntombi awufuna ufake kwakhona so ukhetha yedwa osalayo hayi ukuthi isipersonal because sake of quiz you know Zanele nomandla ukhetha umandla noSkheva no usefile uSkheva useyidliwe njengoba ngithi ngimkhethe sidala kodwa ngathiwa ngizokhetha nje indoda emhlophe emsweni izandla zimnyama ayisuthi sedliwe vele ngiSkheva udliwe nomuntu akamsho lo usumbani wasawusho bani imali alisele ukhetha lo bani ukhetha lo bani awukhetha lo ekhulu Wakati wabe futhi ngiyadlala ngawuze ukuqala kanjalo wena ngithi ngididisa bengibeka umfana onjongo wazole ibhadi ngosha awulale ibhadi ngosha ngithanda ngaba uthatha lodwa hayi kumbla ngiyabonga ukuthatha okay Nibe no Thibela nomshopo uthibela nibe bani yakithi madoda nibe no Lilithi umkhuleka bro ngizakayiba lo ikatsa ngathi ngendlela bro
ingane zami zodwa lezo throw hayi no Giga ngiba no Jesse Cool awasha ngeke madoda kahle ngeke madoda ngihamba nengeke back Chaba no Jesse Cool angazi Jesse Cool uJesse Cool bayini umculi actor u-actor is yabafana bakamgqumela ngithi yeah yiko ngitha ungika ngoba ungika ngiyawazi nokushunda ngika ngasazi ingoma ngika iculayo manje ngiyangazi ukuthi ngoba i-actor yabo okay ngibe no Shillies ngiqhathanise noDumas hayi abakini la ufatha abakini la ngifana noRose Shillies ayi ngikhethe ibhola ngikhethe and then sibe no Jiva Zinik uhambisana nobani umkhathazi hayi ngimthatha futhi uMajiva njengombhalo phekweni ngophulisweni nohlobheka noDumas hayi angithatha iminister nokudumazo wasekhaya kuzoba sengathi ngoba kuwakithi kodwa ke vele nje iminister ngiyakhetha vele kukhethekile nibe nomgqilazi wediki uzoba nofala ngiyamthatha futhi fala ngoba mfana futhi naye odlulela ezandleni zami sengabe kuphela amandla ami ngamanje mangathiwa ngiyamshiya ngabe umsebenzi wami ngibone ngenza kanti phela ngumvubulula amakhono usukhohliwe konje waqala lapha iqale umbone la esandleni zami ngaze ngibekile ngathi magic fingers hamba bazobona ngayo leyo leyo ngoba amathethe yebo kuthiwa magic fingers hawo kanti wathi ujalo uzukhuzana magic fingers hayi umkhaya phela ngithubele into zamkhaya wakhe ngithanda bese equota ngayithatha magic fingers uqanjwe yinje ngoba wenza into eyumlingo engaze adlala indawo esikini ngamthatha ngathi khalisa kanje mfana yenza kanje mfana wami waphuma into leyo engangifuna futhi umlandeli wakho umkhaya wakho umkhaya umlandeli wami umdala Bafethu ngiyatheka ukuthi nine-enjoyile i-quiz TSD anenze njalo show Spotify ngiphindile nje so sifike 100k saku200 kanjalo kanjalo nezinye bafethu asizinyushe ingoma ama-sales lapha sengikhohlwe ukuxoxela futhi ade ngiyise ikandla kunomcimbi nge-date ngikhumbule ama-list kukhona umtshado nongizweke lapha sebeza-ke ngibongela ukuthi hayi ngishayile ushayile bathi awushayile bawusetungizwe yabona ekhaya ifa manje nje ngoba udumela phezulu kavala ungafu kupile ekhaya isifa bona manje awunokuthi apho ngoba tshaya kodwa yona isayidungise kodwa yathi ngamthatha nje njengomuntu onama-jokes avela abeke ngazi ku-right ngempela ukuthi abantu besakuthanda besakulangazelele ukwenza bashiye bakuswele usale nje ukuthi washiye ubani mama ufa nje sidadada zombhugulo nje eyihulumoni fana nomnyamalala azobathi mina ubumnandi Ngoreja ukuhlakazelela ngayo. Ngifundisa kwethu Uthotho onyamalele ngokunyamalele ngaphela. Kwenza ikubamba emsebenzini. Ngakho ngize ngibahleke. Ngibazi bamkhumbula lokho Kanjalo wathi webo ulime lokuzingela esikhathezekile ngapho vele ngisekisa. Bathi ubani konwayibona uphansi kwabo. Abalandi bami labathulayo. Inabacula abalandi bami yabo. Oh, asathi abantu abacula bakuthanda kakhulu. Manje noma usuke ufuna uyibonakalisa ukuthi uyasondela eduze koqobo afuna ukuthi mina ngazi ungcono kakhulu yabo njengoba umuntu ayikhuluma ngophaka ngoba wayevakashele ezothekela ulwazi ukuthize bawabona kophaka wasethi hayi ngihamba nalokho khona abantu uzobakhombisa ukuthi mina ngiyaya kuboqobo ngiyafika futhi eduze koqobo yabo waphela ngiyakhumbula kuma uphaka koqobo umuntu ayibiza ngkhaya bakuthanda abaculi kakhulu futhi kakhulu akathi role model role model uqiniseke ukuthi singaqala ushena hayi kodwa hayi awashena sazokubekezela safuna ukuza namagcokamo ukakhesana yakho
Owakho Dokotela ukugcina nabathandi bakho nabathandi bokumaskandi. Abathandi nje bomculo wamaskandi bafethu. Ngibona kakhulu indlela engingemukele ngayo ngoba ningimukele nonke angifuni uncoma abantu abasesayidini laDSD kuphela. Ningimukele nje ngendlela esizingeni. Ngibonga kakhulu niqhubekeni kwenze nje subscribe lapha nikhuphukela lapha ku-YouTube. Kodwa ingoma engibuka isathu umhlanganiso i-network yakancane. Bengayitshela ukuthi ingoma yehawu ngayona ehamba kakhulu udlula zonke lezo ngoba namhlanje ngiyadishaya 65k. Yes. Yeah. Futhi uphela i-view 100k ungenzeka. Uzobe usuwe. Angazi usemade bekhipha isingisi ukuthi nje bazayibona ngesingisi. Oh Nkosi. Ilo bawugqoka. Bawugqoka. Hayi bebekhipha imfuzo manje ngoba bezokujuga obiyeza baze bathi badlala idate. Kodwa manje angiboni lutho ngibona nje impilo bantu bekhala Nkosi yami becela uxhaso bafuna ukuzongiphendula e-studio isona nje Nkosi yami. Bafethu sesenzile lapha emakaya. Ngiyacela DSD ukhiphile ukuthi ungayi ubuke. Ngoba endaweni no-Wi-Fi vele nje uyidlale ushiye kanjalo. Lokho DSD azonyuka ama-views athole nemali ngoba sifuna 100k iviki leli ophelele ngasekushayile. Asimsupporteni yonke indawo khona ama-digitals, iTunes, iStore, yonke indawo. Nasaveliwe bese online, Perfect TV, uqobo, sinenthini nesithando. Bye.